Ngelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke lapha na wengane zakwethu. Sila esinilethela izindaba ezithinta abaculi bakaMaskandi ke lapha na. Umculi kaMaskandi igcokama elisha ke lapha na wengane zakwethu lokhu umemezele njalo ke lapha na umshado ezinkundleni zokuxhumana. Ubhale kanjena ke lapha na epagini lakhe namhlanje uthe indoda ethanda umndeni okwedlula yonke into. Ikhaya ngomakoti wengane zakwethu ayivuke imizi yobaba uma sithola amandla wezinsizwa. Umshado kwamanqele ngomgqibelo ke lapha na wengane zakwethu. Abantu abaningi ke bayawusola ke lo mshado ke abanye abalandeli ezinkundleni zokuxhumana kuthiwa umshado wakubo. Mina ngazi ke bafowethu ukuthi nina ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi-comment section yizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Yini wena oyaziyo ngalo mshado wengane zakwethu? Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe uze nebell ukuze uzothola ama notification njalo uma siposta ivideo entsha. Si-channel siyabonga. Yelithu no phela lona mthathe uzongena wena